Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Babonze bantu kubingelela undlalifa izulu. Uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ungcwele, yena yedwa ungcwele. Amandla, inkazimulo negunya nobukhosi kubumfanele. Ngoba uyena oyinkosi ebusayo. uJesu Kristu inkosi. Hayike singena ngalelo giya-ke namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile, salibona usuku lwanamhlanje. Siyambonga uNkulunkulu owenza ukuthi siphinde sibonane, sitholane bantwana bakaNkulunkulu, sihlangane kuso isidlo sosuku. Ngokugcinwa inkosi-ke ngesonto sizoba semTubatuba branch, Sunday sisemTubatuba branch. Ngicabanga ukuthi-ke siyotholana khona nabaya khona. Uma-ke kukhona abayayo, ngiyacela ukuthi bamazise uMama uSithole. uMama uSithole yena osiphathela ibranch yalapha uMangema, mabazise yena makukhona abayayo. Ngenxa yobuncane bendlu nakho konke okunye, iposter yaseMatubatuba asizukuba nayo. Iposter asizukuba nayo. Kodwa-ke abaseMatubatuba namaphethelo bangathinta uMama uSithole. Ilokho esingakusho, asinayo iposter, kodwa abaseMatubatuba namaphethelo niyazi-ke sasicelile ukuthi ibranch ayivalwa on a Sunday. So vele asilindele abantu abaqhamuka emabranchini ngaphandle kwalawo aziripothela-ke ngokwawo kuMama uSithole bathi bayeza. Ngale kwalokho siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, bangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. Usuku lolu lwangoLwesithathu. Usuku lwangoLwesithathu, siyambonga uNkulunkulu. Sizoqhubeka-ke lapho sigcine khona enkonzweni yethu yayizolo. Siqhubeka nentshumayelo yasentabeni. SikuMatthew chapter 5 verse 17. Intshumayelo eshunyayelwa inkosi yethu uJesu Kristu. Ngoba naye washumayela enguNkulunkulu. Namanje usashumayela, usebenzisa thina ngomoya wakho ingcwele. Usashumayela namanje. Siyambonga kakhulu ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyambonga ukuthi ukhona ekhaya lezwi. Ukhona futhi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngena wena kulezi zinhla uthola iprotection. Noma ungena egrouphini ekhaya lezwi uthola iprotection. Noma ungena ebandleni entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, uthole iprotection. Protection yalezi indawo zombili yafana. Siyambonga-ke uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi sigoqe sikhuleke sisondele kuye. Yena yedwa onokungafi. Yena yedwa ohlala ekukhanyeni okungesondelwe kukho. Amandla negunya nenkazimulo makube kuye kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka ngawo lo mzuzu. Siyabonga ukuba phambi kobuso bakho, ukuba sezinyaweni zakho. Isabelo leso azikhethela sona uMaria, wathi Nkosi ukhethe kahle ukuba ahlale ezinyaweni zakhe zezwi lakho. Namhlanje sikhetha lokho nathi. Khuluma-ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele, uzambule. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu. Sofunda-ke Matthew chapter 5, uMateyu isahluko sesihlanu, ivesi leshumi. Uqolo ivesi leshumi nesikhombisa kufundeka kanje.
Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Akazile ukuzowuchitha, but to fulfill the law, ukuthi awugcwalise ngoba wawungagcwele. Yena wathatha isinqumo sokugcwalisa. Siyambonga-ke. Sisuka kuleli zwi abaseRoma 13 uverse 8 kuya ku10 engizofunda nje uthi, ningabi naqalalani nakubani kuphele lokuthandana, ngokuba othanda omunye ugcwalisile umthetho. Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafisi, noma ukhona omunye umyalelo, kuyahlanganiswa kuleli zwi elithi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Verse 10, uthando lwenza okubi kumakhelwana. Ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Uthando lwenza okubi kumakhelwana. Ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Besiqhubeka izolo nabaseGalatia chapter 5, siqale lapha kuverse 14. So-ke siqhubeke sibone ukuthi uNkulunkulu usiholela kuphi. Ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Sekuyaphindwa futhi. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ngiyabuza, uyamthanda wena umakhelwane wakho? Uyamthanda yini umakhelwane wakho na? Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Abesethi verse 15, kepha uma nilumana nidlana, qaphelani ukuba ningaqedani. Abalumana abantu. Uhamba nje, uphelile, uqediwe, uyahletshwa. Ngihamba nje, ngiphelile, ngiqediwe ukuhletshwa. Kodwa sikhathazeki, asidangali. Hayi asidangali ngoba izinto zehlazo sizilahlile. Izinto zehlazo anginankinga mina. Ngihlebe nje uzofika la uthanda khona. Izinto zehlazo ngizilahlile. Ngazivuma izono zami. Inkosi yami uJesu yangithethelela, yasingithatha, yangibeka la sengikhona. Ungakuphiki-ke nabantu abanomona. Abanomona. Abathi ubaba uNsibanda usindiswe emva kwami. Ubaba uNsibanda uliqala emva kwami ibandla. Usela la ngingakafiki khona mina. Hayi bafowethu, mina okwami kusobala. Yana ku-YouTube uthi Apostle Dr. SD Nsibande, bese uthi ngifike kanjani la. Uzothola ivideo la ngikhulume khona ngigeqa amagula ukuthi ngifike kanjani la. Uma ufuna ukwazi ngami, ngena ku-YouTube uthi Apostle Dr. SD Nsibande. Mawusungenile lapho uthi space ngifike kanjani la. Hayi uzosayithola ivideo ihlubudlu bekhasini. Ngangimenyiwe lapha eAfrican Gospel lapho ngafike kwathiwa ake ngingakayi khona ngamenyela ukuthi ngizokhuluma ngokuvunywa kwezono. Hawu, mase ngifika ongimemile ihost yashintsha ukukhuluma. Yathi Nsibande kuthi uthwele. Ake siqale lapha ya. Uthwale kanjani nathi sihambe siyothwala kanti uNkulunkulu usemsebenzini. Hayike ngachaza-ke ukuthi ngifike kanjani la. Nawe-ke mawufuna ukumazi kangcono lo baba ukukhulumayo yenze njalo. Ngena ku-YouTube uzoyithola le nkonzo. Yayiyinde. Ngihlawumba angisekho sure kwakungokuqala ukuma for 2 hours phambi kwabantu. Isikhathi eside endlela emangalisayo. Ngakhuluma ngokuthi ngifike kanjani la, ngase ngizokhuluma ngokuvunywa kwezono, ngahlubudlu bekhasini, umoya ongcwele enami. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Njengamanje ke sikhuluma ngokuthi sikhuluma ngentshumayelo yasentabeni. Sikhuluma ngentshumayelo yasentabeni njengamanje.
lento yami siyajama ke angisazi ukuthi kufuneka ngithini madoda nizongixolela izinto zala hayi sikonakela impela ke la konakela hayi ke ngizoqhubeka nalene ifoni sivele yajama ke la ifoni sivele yajama angazi ke mayisijamile mina kufanele ngithini angazi ngempela kufanele ngithini kodwa ke sengizosebenzisa lenenye uhambisa inkonzo ngoba lenenye ivele yajama sekubuya yaqhubeka ke futhi kunamazwi anqamukile ke kunegap ethizeni kuthiwa ke la Galatia 5 ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezweni linye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena kepha uma nilumana ndlana qaphelani ukuba ningaqedani athi kuverse 16 kepha ngithi hambani ngomoya khona niyokufeza izinkanoko zenyama iproblem yabazalwane abafeza izinkanoko zenyama abangahambi ngomoya asihambeni ngomoya bafowethu asihambeni ngomoya singahambi ngenyama singafezi izinkanoko zenyama bese lithi ke kuverse 17 yini manje futhi leyo bese lithi ke kuverse 17 ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo inyama nomoya kuyamelana akufanele senze esikuthandayo ngiliphinde uverse 17 ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya inyama le ayifuni ukwamukela ukamoya kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama nomoya ngokunjalo awufuni ukwamukela izinto zenyama ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo kepha uma niholwa ngumoya aniphansi komthetho khumbula sikhuluma ngomthetho isiphetho somthetho inkosi uJesu so ke uma niholwa umoya aniphansi komthetho kodwa uma ungaholwa umoya uphansi komthetho asiphumeni bafowethu phansi komthetho umthetho wawusiqondisa uma ubheka abaseGalatia chapter 3 umthetho ongumlayi uyisa kuKristu uthi verse 23 kepha kungakafiki ukukholwa sasigcinwa phansi komthetho sivalelwe ukuze kufike ukukholwa obekuzokwambulwa so umthetho usebenzile wawusigcinile ukuthi singoni wawusigcinile sivalelwe kuze kufike ukukholwa so umthetho asisho ukuthi umubi kodwa umthetho wasigcina wasilonda ukuba silindele ukwambulwa kwevangeli so umthetho umlayi kepha kungakafika ukukholwa sasigcinwa phansi komthetho sivalelwe kuze kufike ukukholwa obekuzokwambulwa verse 24 njalo ke umthetho sewaba ngumlayi wethu ukusiyisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa umthetho ngumlayi wethu ukuba siye kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa so ngamanye amagama umthetho ake ngilanise ukuthi ungabulali asizange sibulale ngoba siyazi ukuthi ukubulala ukwephula umthetho kodwa njengamanje sesize safika kuKristu sidonswe umthetho senze kwalula usuyazi ke manje ukuthi ugcwalisiwe umthetho wokubulala awumthukutheleli umuntu momthukuthelele usumbulele awuqamba amanga kumuntu momqambela amanga usumbulele so ugcwalisiwe umthetho qala ububulala ngoba ukhipha isidumbu waphuma umphefumulo kodwa namhlanje uma ulimaza omunye umuntu uyambulala uma umbiza ngesuwula umthuka uthi isidomu uyambulala uma uqamba amanga kuye uyambulala umoya ongcwele ungokuphila ingakho Ananiya noSafira the day beqamba amanga babezama ukubulala umoya ongcwele
kanti umoya ongcwele uyaphila akwafa bona ngoba ngeke afe umoya ongcwele. Umoya ongcwele uphila phakade, umoya ongcwele uNkulunkulu uqobo, umoya ongcwele ungulizwi. So-ke uma wena uqamba amanga kumoya ongcwele kuzofa wena. Asingaqambini amanga bafowethu kumoya ongcwele. Umoya ongcwele ungukuphila, umoya ongcwele unika ukuphila, umoya ongcwele unguNkulunkulu uqobo. Sihlale sikhuluma iqiniso ngoba kuzofa wena. So-ke ungakafiki-ke kungakafiki ukukholwa sasigcinwe phansi komthetho. Umthetho wasigcina kwaze kwafika ukukholwa sivalelwe phansi komthetho. Kodwa ngelanga okwambulwa ngalo ukukholwa okusendodaneni yakhe iNkosi yethu Jesu Kristu, usuku lolo esahlukana nomthetho sangena ekukholweni. Ngoba ukukholwa kususa ekukholweni kusisa ekukholweni. Makabonge uNkulunkulu sipho ukunqoba ngendodana yakhe uJesu Kristu waseNazaretha. Njalo-ke umthetho sewaba ngumlayi wethu wokusisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa. Asilungisiswa ngenye into, silungisiswa ngokukholwa. Mufunda baseRoma 10:9 lithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. Bese uverse 10 mayichaza athi uvuma ngomlomo kube ngukusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Njalo kumthetho sewaba ngumlayo wethu ukusisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa. Ayikho futhi indlela esolungisiswa ngayo bafowethu. It's through faith. Kepha-ke sekufikile ukukholwa, asisephansi komlayo, asisephansi komthetho ngoba ukukholwa sekufikile. So wena mawusabuyela emthethweni, usasitshela iSabatha, usasitshela lokhuya nalokhuya, kusho ukuthi wena awukhululiwe phansi komthetho. Wena awukholwa ngoba abokukholwa bangamadodana kaAbraham. Abokukholwa ibona bakhululiwe. Usaboshiwe wena ngoba umlayo ukubophile, umlayo umthetho. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Bafowethu asiyeke ukuyishayela imithetho ezosehlula. Uthamba uyonquma uthi njalo nje mina ngoLesithathu ngizila ukudla. Njalo nje mina ngelanga elokuthi uyishayela umthetho. Uzothi ukhohle ungakuzilanga ukudla kube yisono kuwe ngoba amandla esono ngumthetho. Udosi lokufa isono. So amandla esono ngumthetho. So kufanele siqaphele ngaso sonke isikhathi singaniki umthetho amandla phezu kwethu. uNkulunkulu wethu anibusise. Siyabonga kakhulu. Sesifikile emaphethelweni alenkonzo la sikhuluma khona ngomthetho. Umthetho nabaprofeti. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Ake ngiguqe, ngithandaze, ke ngixoxe nje nobaba. Eyi madoda we. Uxoxa ugcineni noxoxa nobaba wakho. Angisho enyama, ngisho iNkosi uJesu. Ngisho uNkulunkulu Baba, ugcine nini? Wakuphendula yini? Wathini wena yena wayesekuphendula? Asiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga izwi liyaphila, linamandla, libukhali kunenkemba eyisekanhlangothi zombili. Busisa-ke Nkosi kube yiloyo oyilalelile lenkonzo, umbusise, umbiyele. Dumo lonke lungo lwakho lokufanele ikhathi zingakabikho Nkosi Jesu, namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, siyamdumisa, sifikile emaphethelweni enkonzo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Dumo lonke lungo lwakhe lumfanele. uJesu Kristu inkosi.